Angimind ukuvula amanye abantu futhi Sure. bheka manje kwenzakala. Zivule wena amehla ukubuye kufocus abantu. Angithi ngithe bengiqeda ukuthi kuwe mina you are your biggest support. So forget about other people at this point. Yeah. The focus is where? Is on you. Kunento oyibhemayo, kunento oyiphuzayo, kunento ophuza kakhulu asazi. Yeah, ikhona vele into engiphuza kakhulu. Kodwa hayi ukuthi iyangicontrola. Notshwala. Hayi. Codeine, lean. Yeah, lean. Codeine konje? Lokuphuza ngo-Drake. Abantu abadala bathi umuntu omkhuhlwana. Abantu abancane bathini? Bathini abancane? Sithi lean. I-purple Henny Sprite. Oh, ile partner le iphuza Lil Wayne in. Ngibone la hill bro, bengiqala ukubona la. So wabona ukuthi ayilento shuza ayinankinga. Yeah, manje lento hlezi ukukhulunywa ngayo. Phela English azange ngihlula from way to wangibamba ne English. Yeah. Bathi ngeke iskila ngegrade 7 azange ngihlule ngibeka yonke into. Grade 7. Yebo. So yini yenza ukuthi isigela grade 7? Sho ukuthi Bese uyishada. iyo lempahla. But uyiqale nini? Ngicale grade 1. ngicale ngosha ke grade 6.